Bafethu ngizamile ukuxhumana nobaba uMkhwanazi wethuLeleni TV ngaphansi kodaba likababa uGugu Dlamini owaboshwa ngo-2009 eboshelwa icala le-rape angalenzanga. Ubaba uMkhwanazi kumina ukuvezile ukuthi yena nabameli bahambile bayombheka ejele aboshwe kulona ubaba uGugu Dlamini, kepha bamfica ngendaweni la asebenzela khona. Ubese kucacisa kumina ukuthi nakusasa bazovukela khona beyombheka ngethemba lokuthi bazomthola la asebenzela khona. Ubese kuveza futhi kumina ukuthi okwamanje bengakabibikho khona i-account ekhokha kuyona imali. Ubese ecela abantu ukuba bagodle izimali zabo. Uma livela ithuba lokukhokha noma lokunikela, leyo account iyovezwa epagini lakhe la ku-TikTok, nami la leyo account ngoyiposta la phezulu ngiyiveze ngithi yona account ke le esingafaka kuyona imali kwabanesifiso sokufaka imali. You understand? Mhlawumbe singalidlulisa nje manje ukuthi abantu abamkhulekela ubaba uGugu Dlamini. Umuntu oyokhipha ubaba uGugu Dlamini kuleli jele uNkulunkulu. Amandla omthandazo kuphela yokwazi ukuthi amkhiphe kuleli jele. Ngoba bafethu akuyona into encane ukuhlala u16 years ejele uboshelwe into ongayenzanga. Akuyona into encane. Siyacela ukuthi